Kumalungu afungisiwe eMK kubalwa kuwo abathathu ababesematheni kakhulu bese izisebenzi zezinkampani zombuso iEskom neTransnet, uBrian Molefe kanye noSiyabonga Gama. Wabe eyisikhulu senhlangano yezitimela zabagibeli iPrasa uLucky Montana. UMzwanele Manyi obeyilungu leEFF wayilaxaza wayokuba yilungu leMK Party. UMlefe, uGama kanye noMontana bavela phambi kwesigcawu sekhomishana yabe iphenya ngeinsolo zokuqhwaga kwamandla ombuso eyabe iholwa obeyinhloko yamajaji uJustice Raymond Zondo. Elinye ilungu leMK Party elisha ePhalamende elifungisiwe ngumculi uEric Nkabani owaziwa ngelika Papa Penny. Kumalungu eEFF amasha kufungiswe okhona kuwo uSinawo Thambo ongene esikhundleni sika Floyd Shibambo oshiyele liqembu wayokuba yilungu leMK Party. Iqembu lowayengumengameli uJacob Zuma lixoshe ePhalamende amalungu ayi-18 enyangeni ezimbili nje efungisiwe. Ayi-10 alamalungu ayiselo ludaba enkantolo kanti icala lizoqhubeka ngoLwesibili oluzayo.